Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Nginibingelele kupina kuphi lento yakhona iTV yenu engongaphambili igama lami ngusibonga konke wakandwandwe abanye bangibiza intatheli ka YouTube bafethu njengoba nibona ukuthi namhlanje ngihambe ngedwa ngilapha eworkshop ngihamba nomfowethu ngikubingelele ngiphinde ngwamukele mfowethu khona la kwiZwida Media TV. Sawubona bhuti. Ngiyaphila mfowethu awubingelele abantu abakubukele lapha emakhaya. Ngiyaphila kakhulu mina igama lami ngummelo odumile umfowangubane ngowasenhlazuka. Mfowethu nibahle ngendlela emangalisayo namhlanje usuku olukhulu bathi Maskandi World Cup amaqembu la isuke ephume khona ngezinkani ngobuningi bawo ezodelisana nina njengeqembu lakho ungathini? Mina njengoba sihamba nethwasa lekhansela indumandumane umfana odume abaduma wezizwe ngabadumisa ekhaya umfana nyamanambana bathi mubu ngwamubu wabezizwe sona sentombi akasazi ngoba intombi yokudlala le ngijabule kakhulu mangabe sihlangene kanje ngoba sizoseka iqhawe ithwasa lekhansela siyawuthanda kakhulu umculo wakhe and sifisa ukuthi aqhubekele phambili njengoba sidela amakhaya sidela imisebenzi namhlanje silana sizothi nje phambili ngethwasa lekhansela. Mfowethu mina ngithuke kakhulu ukuthi hawu kanti ithwasa lekhansela lithandwa kangaka nibukeka nidominate impela nilandela inye iqembu engengilisho ngabe yini imfihlo yenu ngempela? Uthando esinalo nenhlangano sinayo abantu siyabathanda sibayelkhama kamnandi mangabe befika kuthina asiyinyezi and nabo mangabe befikile bezivakashele siyabakhombisa uthando siyahleka nabantu njengoba siyacula nje ndawonye mangabe sihleli asinankinga nomunye umuntu. Mfowethu kumuntu obukele ekhaya ungathini njengoba sisazohamba siyongena ngaphakathi emabhida nje umlayizo oqhamuka eqembini lakho ungathini? Ngingathi nje mangabe nje uphuthele usuku la namhlanje siyacela ukuthi ngokuzayo uphume uze kulomcimbi lo ngoba kumnandi kakhulu lana ayikho into erong eyenzakalayo. Ngiyacela ukuthi nombani adedelwa kwakhe afike kulomcimbi umnandi kakhulu lo mcimbi lo ngoba sizojabula lana sizokhipha istress sizojabula kanye nabanye abantu abaqhamuka kwezinye indawo. Ithwasa lekhansela linama branch amaningi aqhamuka ngisho eGoli eCape Town sinabo njengamanje basivakashela. Siyabonga kakhulu mfowethu for isikhathi sakho. Siyabonga kakhulu nambuthi. Mbukeleke nawe ekhaya uyazibonela ukuthi kumnandi kunjena baphumile abantu ngobuningi babo bazoseka amaqhawe abo. Hlala kanjalo kwi TV yakho ungasuki kusazoba mnandi kakhulu sizokuthatha sikubeke ukusuka nokuhlala kwalomcimbi namhlanje.